Hawu baba, kanti wena ulindele bani? Ucabanga ukuthi ubani? Umfundisi? Hayi baba, ngithi uzofika kusasa. Nangu umfundisi ukuthumela umlayezo. Uthini baba? Kanti yami le phone. Ngiyose ngifunda umlayezo yakho nje. Ubheke. Bese ufundela kakhulu. Ngikhona ukuzwa ukuthi umfundisi uthini. Hayi baba, umfundisi ubengikhumbuza ngenkonzo yabomama engolesini baba. Ngithi funda umlayezo oqhamuka kumfundisi. Iwona lona baba. Funda umlayezo oqhamuka kumfundisi. Ndodakazi yami uzochaza. Angikho ngachaza kimi. Ngiyakukwenza lokho. Okay, stop me sorry for the stages and do that. Hasan. Ngulala nami. Chase kwenzile ngoma ama-evidence tendency about to do right. Ungusathane baba uqobo bakhe. Abikaza umuntu liyakhuluma. If number ngumbulela come on do it. Lena uzohlangana kwenzayo. Come on do it mafuyisa ngilapha. Ndodakazi yami. Leave me no choice. Wozani kami endlini.
Ungesabi no. Hayi bophazama ubusukhala kangaka nje kanti kwenzakalani? Uyokuhambani no. Khala. Ikuseni lapho uthola usizo. Bozaya, uma ubheka abohada bayasikholela isitori esibashaye ngaso ukuthi ungena abantu babhubhisa ngenhlamvu. Bayasikhola mfana wami. Bakholela ekutheni nginezitho eziningi. Bayangikholwa. Ubunye Bozaya. Simtholile umtshitha lo ubeke sithatha iviki. Nimbambile, nimbulele. Lutho Bozaya. Manje nimyekelela ukuthi azathathe le vila yisemaphoyiseni. Bozaya, into esiyenzile simlalelelile saze sabona lapha ahlala khona. Ngiyazi lapho ahlala khona. Kubo. Siyazibalile Bozaya.